nayo osukwini ke la namhlanje kuningi ke ngempela ke esesikhavile mhlawumbe mawusanda kusijoyina bakithi sithi phephisa uphuthele kodwa ke wozama ukuthi ngelinye ilanga uzame nje ukusheshsha ukuthi ke uyibeke indlebe yakho eduze kwawo umsakazo. Ngiyafisa ke la sikubheke ukuthi ke ngoba sesikubukile irole okufanele idlalwe ibandla kusona ke lesi sihloko esikhuluma ngaso ekutheni ke lo muntu osuke elimele noma ke lo muntu osuke wile asizakale. Mhlambe ke ikhona yini irole ekufanele naye phela leyo muntu olimele naye kumele ayidlale phela ukuze akwazi alithole usizo ngoba kwesisikhathi omunye umuntu kuyenzeka yena uqobo lwakhe angakwazi ukuthi ke abe nayo iwillingness yokubuyisana noNkulunkulu kodwa omunye kuyenzeka akufise ngeindlela zonke ukuthi abuyisane noNkulunkulu. Ithini irole yakhe leyo muntu loyo osuke esehlehlile in respect of ke ukuthi ke agcine ebuyisene noNkulunkulu? Kukhona kumele kwenziwe umuntu olimele ukuze impilo yakhe ibe kahle noNkulunkulu. Ngikhumbula indaba nje eBhayibhelini ngafishane Old Testament. iBhayibheli litshela ukuthi kwakukhona impi inkosi Ahabi yacela uJehoshaphat amphekezele empini. Uma ngabe bayolwa empini kanti umuntu otargethiwe uAhabi. Kuthiwa uAhabi wayekade ehleli enqoleni yakhe egqoke nje ibhantshi lakhe lensimbi, but abantu izitha zabo noma labantu abalwa nabo ngenxa ukuthi bamtargetile uAhabi, kuthiwa wabathumela umcibisholo ohlanganisweni lwebhantshi lwamhlaba. Waqhubeka nje walwa nempi engakayizwa ukuthi ngihlatshiwe ngoba kuyenzeka isikhathi uqhubeke ulwe abantu bangakuboni ukuthi ulimele uhlabekile, baqhubeke siqhubeke sikusebenzise kanti wena usuhlabekile. But konke engithanda kule ndoda ithi yamemeza kubanye abantu bebehamba nayo yathi ngicela ningehlise enqoleni ngokuba ngikhutshaziwe ngokuba ngihlatshiwe. Uyabona ukuthi mangaqhubeka ngiqinise kulempi lempi yethu noma amasosha ethu azolimala ngoba into ezokwenzeka bazothembela kimi kanti mina sengilimele. Bazosuke bayijethi sibaningi kanti wena sowufana nomuntu osongasekho empini. So ngesikhathi enjalo wathi ke ngicane ngikhiphe empini ngoba ngikhutshaziwe ngilimele. Sidinga uhlobo labazana olunjalo ukuthi ngicane ngikhiphe ethimini bazalwane. Noma uyazi ukuthi adudumisa la endlini sikwethembile ukuthi uyadumisa, but be faithful to yourself nje. Ukhuluma ngicela ningehlise kancane kunento ezafuna ukuyilungisa noNkulunkulu. Uma kubiza ukuthi uyikhulume kulawo mzana osukhuluma kuye, ngicela ningehlise kancane kuyiworship. Ngiyabuya kodwa kunento ezafuna ukuyilungisa noNkulunkulu. Kubalekile lokuthembeka kuwe ngoba awenzela abantu. Udumisa uNkulunkulu awudumisa umfundisi, ungajabulisa umfundisi. Umuntu omdumisa uNkulunkulu. So be faithful to yourself. Ngithanda amadoda uma ngabe eyogawula imshayo hamba nomprofeti lapha. iBhayibheli imbazo yaphuka. Uyakhala le ndoda ngoba ayikazi yathula ngoba kwakuziwa ubhlungu ubuyele emuva izinto zakho zingasekho. Ubuyele emuva ekhaya abantu bacanga ukuthi uphelele kade awusaphelele. Uqhubeke uhambe nomprofeti kade awusaphelele. So naye uthi ke uyakhala uthi bengiyibolekile imbazo. Umprofeti uthi yikhomba la iwe khona. Ngizama ukucacisa ukuthi nawe konke kumele uyenze. Sithi iBhayibheli wakhomba ngempela la ewe khona imbazo. Ungakhombi la ingawanga khona ngoba kahle kahle ufuna ukusizakala. So kuye sikusize khuluma inkinga yakho kulo muntu ovela kuwe noma ohlambuluka kuwe noma ofuna ukuthi akuthandazisa kulekelele. Nebandla liyathanda ukusikhulekela noma ukusikhulekela. Kodwa into ebalekile nathi bazalwane asithi noma sishayeka singazifihli. iBhayibheli lithi ofihla iphambeko zakhe ngeke aphumelele. Kepha ivuma ayishiya uyofumana umusa kaNkulunkulu. Ngifuna ukuthini ukuze usizakale nawe. Khuluma kungenzeka mhlawumbe sebakubonile abazalwane abathandazayo but balinde wena nje ukuthi uze kubo ubatshela ukuthi kuhamba kanjani. Ngicela uthembeke egama yabona bazalwane into engizoyicacisa kakhulukazi emakhaya umibandla ngizoqinisa la umibandla belithandaza kahle. Abantu bebezosaba kunyukela lapha endaweni bebethi bewudumisa bebengamanga kahle. Umuntu uphuma endaweni zakhe zokungcola akhuphuke laba abamba imic ahlabelele. Ibandla libusiseke ngoba ibandla liko kuposition kodwa ibandla kube belithandaza. Umuntu othandazayo uyesatshwa.
umuntu othandazayo unesithunzi. So ukuba ibandla belithandaza abantu bezosaba ukwenza noma kanjani endlini kaNkulunkulu. So ibandla alibuyele emthandazweni and ukuthandaza kwebandla likuposition kwenza ukuthi uNkulunkulu abe mningi endlini ukuze kuthi nongenana amathuna amadimoni amathiwa unjani asabe nje ukwenza izinto zakhe. Baningi abantu ba-act endlini kaNkulunkulu, umuntu ngekenze noma kanjani endlini kaNkulunkulu uma ibandla belithandaza. So ibandla malibuyele emthandazweni. Ibandla uma ibandla lizobuyela kahle emthandazweni, akekho umuntu ozokwenza izinto noma kanjani. Akekho umuntu yabona umuntu othi mayibuya ayihlambule noma engakonanga lutho but abenade ukuthi ngiyesaba kungathi konke abayaziyo ngathi konke yabona mayithandazo uyabona. So ubona ukuthi ngathi bangibonile uwena banamahlono okwenza izinto ngoba uwazi kahle ukuthi la ekhaya la kuyathandazwa. Haleluya. Umuntu athandaza ngimfanisa nomuntu mangabe yabona endlini mangabe kunamakhamera awenzi noma kanjani uyazi ngiyabonwa. So uma ngabe endlini kaNkulunkulu uthandazwa ubona lento ngiyabonwa man. Noma ucabanga kwenza isono noma ucabanga ukusenza emnyameni but kuba ngathi komuntu ongibonayo ngoba uJehova amehlo akhe asendaweni zonke zomhlaba. uJehova uyabona bazalwane, kodwa uyabona kanjalo ubona ngathi uJehova uthatha izinto ayibeke kithi asitshele zona ukuthi kwenzakalani ebandleni kubantwana bakhe. So wena onomzana nolimele hlambuluka, ziveze, khuluma ukuthi ngilimele. Petro ngelilanga mangabe ecwila olwandle lithi iBhayibheli elulisandla uthi ngiyacwila, wakhombisa something kuthi angithi raise up your hand. Musa uqhubeka sengathi khomba kahle. Musa ukubamba leyo mic le egameni kaJesu ngiyathandaza ukuthi this Sunday ingabambeki mawudlisona ngoba bazane kungathi nyesenza ngathi sephathini bazane wonke umuntu uyayibamba, wonke umuntu uyahlabelela, wonke umuntu uyama kuleya ndawo. Let that place be indawo esabekayo, indawo yongakhuphuki noma kanjani, kodwa qala ihlambulule. Ngisho nami uqobo mangiyothi mangekonzweni ngiqala endlini ngiyiva Jehova sebode ngiyaphambi kwakho, angazi ukuthi ngone ngani kodwa ngifisa mangima lapha Jehova ube khona. Ngoba bazalwane lento yomthandazo akusinde zesontweni kodwa into yenza private, yenza endaweni egumbini lakho, endaweni esithekele ukuze mawufika lapha kubonakala ukuthi lo mama uyathandaza. Le ntombi ehlabelelayo kukhona abantu abahlabelayo bababusisa abanye kodwa angeke usibusise sonke uma ungathandaza. Indumiso yakho uma ingasuka emthandazweni ayikwazi ukubusisa abantu abathandazayo. Mhlawumbe uzobabusisa laba bangathandazi ngoba bayazi into yomthandazo, but ziningi izinto ezizalwa emthandazweni. Ngizothi kuwe nolimele noma kuwe nokhubazekile noma okhujaziwe spiritual, ophazamisekile, ngizothi kuwe veza indaba yakho, khuluma ngendaba yakho kuyiwe emthandazweni. Noma ngabe ke sewuyikhuluma indaba yakho ungasabuyela phela kulento oyenzile, ngani sewuyivumile sewubuyelelani futhi kuyo. Hlambuluka kuthandazwe uthi Nkosi ngisize. Lithi iBhayibheli umthandazo uyasilekelela bazalwane, kodwa esho uJesu uthi khulekani ukube ningangeni ekulingweni. Kuneyilinga esingena kuzo hayi ngoba kufanele kodwa asithandazi. Bandla likaJesu kungathi ngayihlela ibandla libe nosuku nje lomthandazo, lithandazele umfundisi walo, lithandazele abazalwane, lithandazele abantu abasha, lithandazele bonke abazalwane nabantu abangakholwa bathandazele. Ngumthandazo ila sibiyele kakhona emthandazweni. Umthandazweni ila khona esuke siyobasa umlilo. Umhlabeleli womuntu ongathandazi bazalwane awukwazi ukusiza umuntu olimele. Kuthiwa umhlabeleli uyamduduza odabukileyo, but akusiwona wonke umhlabeleli oduduza umuntu. Asiperform lapha endlini kaNkulunkulu. Akuhlabela abantu abathandazayo bazalwane, kube kuyanganga ngisho njalo. Akuhlabela abantu abathandazayo, akushumayela abantu abathandazayo, akudumisa abantu abathandazayo. Ngoba nani nje bazalwane bangama-asha labenkonzweni nithi nisasharisha nisixhawula, but nisixhawule nigcwele umthandazo. Ngiyaxolisa kunendaba evukayo. Komunye umfundisi osegoli uyangixoxela uthi ngathi mangifika ngiyojoyina elinye ibandla
ngathi mangifika lo mfundisi ngithi mfundisi ngimfundisi ngicela ukuba mfundisi ebandleni uthi lo mfundisi wafela wangithatha wathi ucela uye lapha ku-Asharisha uthi angilimalanga ngajabula uthi ngase ngiya ku-7 days manje emthandazweni 7 days ngazila ukudla uthi mangithi mangingena ngibaxhawula bavele bawe phansi mangithi ngibahaga bawe phansi umfundisi wabo this is the man of God ngoba lento yethu bazalwane imiso umthandazo ukube akaze ayothandaza ngaba akaze kubonakala lento yakhe but athi ngiyothandaza ukuze babone ngempela ukuthi mina ngokaNkulunkulu so ngizothi bazalwane nawe nolimele na umthandazo siyakuthandazela egameni likaJesu uNkulunkulu akusiza akulekelele noma kuthiwa wahletshwa noma kuthiwa wakhulunywa kabi ngawe noma kuthiwa ke uthe wapha endleleni wakhubeka ngendlela okhubeke ngayo but ngiyathandaza egameni likaJesu buyele endaweni yakho ubuyele kuposition yakho futhi noma sewubuyile enkonzweni ungathi ubuya nje ubugijimeni kohlabelela but ake ubuye wondliwe ngezwi ake ubuye ekukhulunyizwe phezu kwakho bese izwi liyakutransforma liyaguqula uzosho uNkulunkulu manje uthi uNkulunkulu sewuthi buyele position so ngizothi nakwe konke kumele uyenze egameni likaJesu ngiyacela ukuthi nje baba ukusihole ngomkhuleko kuloyo muntu loyo ohlehlile kuNkulunkulu ukuze akwazi naye ukuthi ahlunyeleliswe amandla anikezwe amandla ukuthi abuyele kwiposition yakhe ngiyacela usihole my God my Jesus baba siyabonga nangumlaleli nangudadewethu nangumfowethu nangumama okade ethandaza my God sewusukile kuposition akasahambi nabomama abathandazayo sewusukile ekunxuseni sewusukile omunye kade eshumele lona ivangeli langempela kwaze ushumele isifundiso okungesiso ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ngikhulula umlilo egameni likaJesu elinamandla ngikhuluma amandla phezu kwempilo yakhe ngegama likaJesu waseNazaretha omunye wahlulwe ngamandla omkhatha amandla obumnyama ngegama likaJesu kuleya nsizwa kuleya ntombi kuleya mama ngikhuluma izwi ngegama likaJesu ongenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka wena uyaphumelela ungukulunga kwaNkulunkulu uNkulunkulu kwethembile ngegama likaJesu wena mama ohlele ekhaya ngegama likaJesu ngithi phakama uJesu uyakuphilisa ngegama likaJesu ngila isandla sinamanxeba phezu kwempilo yalona loya egameni likaJesu baba ngiyabonga igama lakho lingcwele uphakeme kakhulu basiza abantwana bakho nalolimele Nkosi yami ongasazi ukuthi uzokwenza njani baba ngiyathandaza makabuyele kuposition yakhe ngegama likaJesu siyabonga baba sekwenzakele ngokukholwa uthe wena sokhuluma bese kuyenzeka uma sikholwa ngegama likaJesu siyabonga moya ingcwele egameni likaJesu Kristu nangilona sewulimele kuNkulunkulu ongcwele babona amandla onke akazi uzobuyela kanjani omunye sewushintsha ngisho isonto ngenxa ukuthi akazi bazombuka kanjani abazalwane ngithi mina uNkulunkulu wami wena usenamandla kumbuyisela kwiposition yakhe ubekade ehlabelela ubekade eshumayela ubekade ethandaza ubekade enikela kodwa sewuhlubukile kodwa sewuwile baba ngiyathandaza okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka ngegama likaJesu mimoya niyamyekela ngegama likaJesu siyabonga baba ungcwele thatha udumo egameni likaJesu thank you Lord amen. Oh wonderful Jesus siyabonga kakhulu ngawo ke amazwi aphilayo amazwi anamandla nangumkhuleko ubaba mfundisi asinikezile wona njengamanje ngicela ukuthi hulu kusizi nje hulu kuqu ngasengomeni beke seke mangabe ke sibuya engomeni sobe sesibuya nawo kamazwi okugoqa sigoqike le segment bese sikunika nawe ithuba lokuthi ubuze umbuzo noma ngabe yini onayo ongafisa ukuthi ke usibuze noma ngabe already usunawo umbuzo ungakwazi ukuthi ke ubusibhalela usithumelela umbuzo mayelana ingxoxo ethi bekade ke sinayo osukwini lanamhlanje ungashaya ucingo lapha ku 0343141033 noma usithumele uWhatsApp ku 0685551747 ake sihambe ke siye ngobeni bese siyabuya fast siba nawo amazwi okugoqa bese ke sithatha incingo zakho siphinde sithathe nemqhafazo yakho isikhathi senjengamanje sikhomba khona ukuthi 20 minutes past 2 kumnandi sikhona sindawonye siyabusiseka abusekho umzimba.